Yo, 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 mina ngimazi, angimazi uTukulo, uTukulo ukuthi ungifunani, ungifuna umphefumulo wami. Ngiyacabanga nje ngizoshawa ingane, bengimfaka amakhimbi nomntana, namhlanje ukwazi ukushaya mina uTukulo. Yo, maye. So mina ngincane indaba mayikanje. Ngithi uTukulo, uTukulo makambophise. Makaboshwe uTukulo cause uTukulo ufuna ukusirula la endlini. Uzositshela the way thina singafundanga ngakhona. Usitshela the way thina sisabe isikolo. Ngicanga ngisho uyangazi ukuthi mina ngine-gift. Ngine-gift nginamadlozi. UTukulo mina mangibhodla la endlini uthi mina ngigcwele i-acid esiswini anginalo idlozi. Ungitshela ukuthi uTukulo uyithathaphi le nto leyo encane. No uTukulo no he went too far. Makabophi Ncane mbophiseni uTukulo. Uma mkhulu manje ngithi abophisa uTukulo akafuni. Akafuni uthi uyamzwela. Hayi uTukulo uyasihlukumeza ncane. Uyangi